Singazonhlanzela mina. Hemtugijime Hayibo! Siyamthanda kodwa sisaba amazolo man. Hayi silwane man. Emuva inazo. Haya phambi. Hayinazo. Haya phambi. Hayinazo. Hayi kangaka manje. Duna. Yeah. Webhekane. Ntombi zamhlanje samazolo. Mina kuphela imbumbulu akekho omunye. Habe. Habe. Ntombi zamhlanje. Siyahamba. Lana kwakho Hammerstein sifuna sebishona kodwa njengamanje ezehlele seyisonga kuhambe kahle konke ebesivele ekhaya sesivele sesedinweni nje hayi asisolutho simple lapho waphinde wabuka leJoma Sombo Sombo isixaxa sika King Welile ngithi namhlanje sila kaMandlakazi lebe sikhona insizwa iphelele. Hayi ngiyasizwa isigi bafana bami, ngiyasizwa isigi beyiphelele ngempela insizwa bezikhona futhi zizinhle zihlobeka. Leli zinga lenhlanzeko liyaqhubeka liyakhuphuka ngempela. Kusukela lapha kwi-World Cup noma ingakafiki ezingeni le-World Cup njengoba kusadlalwa ama-competition nje o-AFCON uyabona kanje no-Confederation kusakhuphuka kuyaphezulu, kodwa hayi kona sesiyakhona impela kwi-World Cup. Khona izinga esibonayo ukuthi siyakulona khona nokhalayo ngoba ngendlela engicacisa ngayo asikakafiki kwi-World Cup kodwa siyakhona. Hayi sisadlala ama-qualification. Ngiyabonga mina Geleje, ngiyabonga ngoba manje siyavumelana. Hayi ngoba usuyavuma ukuthi izigi uyazizwa. Hayi ngiyasizwa kodwa kafiki. Uyabona lo mdlalo ubusezingeni lakhe lo mbhini usitayela umfo wakho ngoba naye uyinsizwa la kaMandlakazi la kule ndawo le ebizwa ngoMandlakazi usezingeni lakhe. Insizwa iphume ngalo zonke eMaritzburg zaphuma, eMbumbulu yaphuma, uMkhomazi waphuma, nendwedwe yaphuma njengoba kwakuphumile kwi-World Cup kodwa sekushoda kancane siyafika kwi-World Cup sesiyeza. Hayi siyabonga Geleje nje ayibheke impela ayiqoqa ziyeza ngempela insizwa. Amandla eyinsizwa aya ngokuhlukana manje kunokuhlukana kwemhlubulo yeyinsizwa ngendlela eyikhuphula ngakhona izinto nezinga lenhlanzeko engilincoma kakhulu lilokhu likhuphuke njalo. Hayi siyabonga Geleje, siyabonga Geleje, siyabonga. Mekuvuma wena nje, mekuvuma wena. Usikhulise ndoda, sithembe wena. Kancane kancane bafana bakithi siyakhula, siyakuyona lento ekufanele sihlezi sikuyona. Ngisho isile imbala siyayithanda lento. Umdlokombane eselele kobandana. Hayi ngashona ilanga. Uyabona ngaguquka impela mesingayilahla lento yakhe. Leli siko ilethu. Fanele silibambe phakathi nendawo kuhle kwekhali zamantombi. Silincenge kancane. Into enhle abadidiyeli bami obaba uMakhanya niyayazi insizwa ende eMbumbulu umnumzana uGobuzizwe uvume ngisho abefundisi ulokho esihole njalo uvume ngisho abefundisi mekuvume ibandla ke siyindini vuma nawe uthana kuyinkunzi uGobuzizwe.